Ngiyabingelela abangcwele egameni lenkosi nasekuseni nje bathandekayo. Nansi inkonzo esinikeza yona yabathandekayo. Njengokujwayelekile bathandekayo, ngicela uba sikhulekele abantu bonke uNkulunkulu ababekile emhlabeni njengomkhuba wenkonzo esikuyo bathandekayo. Let's read the book of Timothy chapter 2, first 8 verses in the name of the Lord. Ngifunda ku New World. I'm reading from the New World Version. It reads as follows. I therefore exhort first of all that supplications, prayers, intercessions, offering of thanks be made concerning all sorts of men, concerning kings and all those who are in a high station, in order that we may go and leading a calm and quiet life with full godly devotion and seriousness. This is fine and acceptable in the sight of our Savior God, whose will is that all sorts of men should be saved and come to an accurate knowledge of truth. For there is one God and one mediator between God and men, a man Christ Jesus, who gave himself a corresponding ransom for all. This is what is to be witnessed to at its own particular times. For the purpose of this witness, I was appointed preacher and an apostle. I'm telling the truth, I'm not lying, a teacher of the nations in the matter of faith and truth. Therefore, I desire that in every place the men carry on prayer, lifting up loyal hand, apart from wrath and debates. Asibonge bathandekayo senza umkhuleko. Baba ongcwele uphilile wena wedwa. Nkosi enhle kakhulu. Uthe masikhulekele bonke abantu babekile ebusweni bomhlaba. Sisanabo kuwe. Wena opheleleyo kwazini nasekuqondeni. Sikhulekela amakhosi, sikhulekela babekile emagunyeni ukuhola. Sikhulekela yonke imibuso emisile. Sikhulekela umongameli, sikhulela amazonke onke ama-continent Nkosi. Moya kaNkulunkulu wena, isandla sakho sikubo. Wena uNkulunkulu umhlaba sesandleni sakhe egameni lika Jesu. Moya kaThixo, moya kaBaba, hambela umakoti wakho eyinsukwini ezinje, abathandiweyo bakho abanye bahlabekile bayagula, siyabakhulekela moya kaNkulunkulu mana nezinceku zakho egameni lika Jesu. Wenzela ubuhle nokudunyiswa kwegama lika Jesu umsindisi wethu. Amen. Bathandekayo ngicela ba sibheke izwi lenkosi elitholakala lapha encwadini yezikronike chapter 28 verse 5, 6 and 7. Verse 5. And out of all my sons, for many are the sons whom God has given me, he then chose Solomon, my son, to sit upon the throne of the kingship of God over Israel. He said to me, Solomon, your son is the one who will build my house and my courts, for I have chosen him to be my son, and I will be his father. Verse 7. I will establish his kingdom forever if he is unswerving in carrying out my commands and laws, as is being done at this time. God bless his word. Masithandaze siyabonga Nkosi egameni lika Jesu. Izwi lakho leli Nkosi, yile lasilande bomnyameni, yile lasikhipha odakeni lwasimisa edwaleni. Nakalokhu Nkosi lisawenza umsebenzi. Ngobuthe izinto zonke ezodlula kodwa lona limi kuze kube phakade. Siyabonga Nkosi, sibusise ngalo
ngoJesu umsindisi wethu, amen. Bathandekayo, isihloko salenkonzo sithi follow him unswerving, ukumkhonza ubheke ungayi ngapha nangapha, umkhonze nje ubheke phambili. Le ncwadi ikhuluma ngenkathi uSolomon ebekwa menyezelwa esizweni. King David wabiza sonke isizwe, bonke abantu abakhulu nabancane, abafundile nabangafundile, wababiza kusuka kophezulu kuze kuye kophansi oshanyelayo, wathi abahlangane kubuywe ezokwenza lesisimemezelo. Uma efika ke uSolomon utshena ke laba ke ukuthi in fact kwakusenhlizweni yami, it was close to David's heart to build a house for the rest of the ark of the testimony and for the footstool of our God. Utshena abantu ukuthi kwakusenhlizweni yami, kubekekile kimi kuba ngakhe indawo yokuphumula komphongolo wesivumelwano, ukuba uphumule lapha nesitulo sokwenabela izinyawo zikaNkulunkulu sibe lapha. Kwakukimi ngaphakathi, but uNkulunkulu washo ngenye indlela, and that was indicating his desire to maintain the presence of God at Jerusalem. Ngifuna sikhulume ngepresence, ukumaintainwa kwepresence kaNkulunkulu enkonzweni enkosini. Bazalwane bami egameni lenkosi, ngifuna sikhulume ngalokho nje bangcwele, yilokho nje kukuphela kwakuDavid asekutshenisiswe manje. Uthi God said to me, Solomon your son is the one who will build my house and my courts, for I have chosen him to be my son and I will be his father. uDavid mayithi kwakusenhlizweni yami kodwa kuthe ngisaplana ukwenza ngenzela uJehova uNkulunkulu le ndawo yokuphumula komphongolo wesivumelwano nesenabelo sezinyawo zakhe. Kwenzeka uNkulunkulu wathi kimi cha ngeke ngakhe mina le ndawo kaNkulunkulu, lendlu kaNkulunkulu, ngoba ngiyindoda yempi owachitha igazi kakhulu. Kodwa uSolomon engimkhethile noba indodana yami ngibe ubaba wakhe, uyena okwakha le ndawo. iBhayibheli ke lithi ke uma uSolomon engazange wajika emthethweni yami, ngiyowuqinisa umbuso wakhe. Ngiyowuqinisa umbuso wakhe. I will establish his kingdom forever, but only if he is not unswerving in carrying out my commands and laws, as is being done at this time. Uthi ke kusho ukuthi ngamanye amagama lo msabathandekayo, iJerusalem elisha liconditional. iJerusalem elisha siyongena emasangweni alo only if singazange sajika, singazange salilahla iqiniso, singazange sayiyeka indlela ekhaya. Khona ingoma ehlatshelwa zingane zami mazisi lapha enkonzweni zazi ukuthi wezinyawo zami namathela kule ndlela, ngoba le ndlela iye ekhaya. Umazi namathele inyawo zethu kule ndlela, sangaguquka, sangabheka ngapha, sangabheka ngapha, kodwa saqonda phambili. Malibonga igama lika Jesu. Ngakho ke uthi kwakho umbuso wakhe uqine kuze kube phakade. uSolomon uyoba indodana yami, mina ngibe uyise uSolomon. Kodwa kufanele kube nalezi zinto ezinakwayo ekutheni uNkulunkulu abe ubaba wethu, uJesu abe umfowethu. There are things to be considered in Jesus' mighty name. That amazwi la khulunywa uDavid why indicator ukuba unenxano lokuba ugcinwe ubukhona benkosi, ubukhona bukaNkulunkulu eJerusalem. Why nalo desire uDavid?
ngoba mawumzwethi ngakhe indlu kaNkulunkulu wami la kuyophumula khona umphongolo wesivumelwano nesenabelo sezinyawo zikaNkulunkulu. Uyabona kufanele babazalwane sibe nalo desire emqondweni wethu, emoyeni wethu, emphefumulweni wethu, isenabelo sezinyawo zikaNkulunkulu, idesire yokwakha indawo yokuphumula komphongolo, osho indawo egcine ubukhona benkosi. Kusibe nalo desire ngaphakathi kithi, malibongwe igama lika Jesu. Kuthiwa kuSolomoni ke wakhethwa yena emadodaneni onke kaDavidi, wakhetha uSolomoni ukuba ahlale esihlalweni sombuso. Uthi ke ngiyawuqinisa umbuso wakhe, ikingship yakhe be strong, ahlale forever uma engasukanga. Bazalwane, ukuba umbona uJesu basomukelwa, singeniswe athi ohlabelelayo umhlaba ebizwa sebekhethwa abangcwele, nami ngiyothi nanti nangu mina la mayebizwa onke amagama. Kuncike kutheni you never swerve, you never moved, you never throw away, uhlalile walibamba iqiniso. Kulikhoni kunento eziningi ezifunayo le ndaba ukwephuca yona. Lento ifana nento usuyiphethe, ifana nemali. Imali abantu abanayo bavele bavukelwa umoya wenhliziyo elikhulu. Mangathiwa nje hawu nanga umuntu ucela u50 ayi kube likhuni satsha, wesaba ukuthi imali yakhe angahle iphele ngoba ukubanjwa kwayo. Ubona umuntu mayezonika imali uyafundiswa mayinkulu ukuthi le mali ke iphathwa kanje kanje kanje. Ngakho khona o financial advisor bakhonela lokho ngoba imali yaphunyuka ngoba imali. Kanjalo neqiniso likaNkulunkulu liyaphunyuka. Ingakho sishumayela zonke insuku, ingakho sithandaza zonke insuku, ingakho noma kune lockdown sizama ngayo yonke indlela okungcola alingene ngewindi, alingene ngamagagasi omoya. Ukube kuya ngathi ngabe imali ye-free will ebenikhipha emasontweni thenga amadatha, akekho umuntu ongenayo access. Sinento eziningi, indlela eziningi zokuxhumana. Nangu Revival TV, ngena ku YouTube, click ku Revival TV, siyasithola khona. Nangu WhatsApp, namanje njoba ngikhuluma nje ngizofaka yonke lento ukuba ngabe bikho umuntu olahlekelwe leli qiniso elisisekhaya, ngoba lolu daba lwekhaya. Ngoba lolu only if Solomon ungazange wayishiya imithetho yami uyigcinile, umbuso wakho uyawuba ngoqinile kuze kube phakade. Le nkulumo ke ithi asibe ne desire yokugcina ubuNkulunkulu endaweni zethu esihlangana kuzo sokukhoza. Kube khona ifootstool yenyawo kaSomandla, kube khona indawo egcine ephumula umphongolo kaJehova. Uma besa abantu bezokhonza bafike bamfice, owaficwa abasendulo, owaficwa abafundi bathi mabekhuluma kwabanye bathi simfumene uMesiya, simfumene okwabikezelwa ngayo ngabaprofeti basendulo. Bamfica omdala kuneyinsuku. Esikhathini esilikhuni kangaka abazalwane, sigulelwa ngabazalwane kunzima, yonke into inzima ilikhuni, kungekho kuhlangana, kungekho kuhlabelela, kungekho kudumisa. But he's God. uGod imthandazo yethu iphenduliwe, uGod ingaphendulwanga ngoba uGod singashonga ukuthi uGod singazange samtusa, kodwa uGod is God. uNkulunkulu usikhonela ngokwakhe, akekho ngoba kusho thina, akekho ngoba enconywa yithi, akekho ngoba kusha abantu, akekho ngoba kukhona esikwenzayo. uGod noma, oh my God, bambelelani bathandekayo, asazi okuzokulandela la kulelifu, kulenkungu esihlasele. We don't know ukuthi what is next, but khona kuyi-wave esihlukumezayo bathandekayo, siyangcwaba, iyakhala imndeni kunjani, but all what we are saying, stand firm, manini ninganyakazi, hold that truth firmly in the name of the Lord. Siyabonga bathandekayo, ngicela ukukhuleka nani egameni lenkosi. Baba ongcwele, nguwe izolo namhla kuze kube phakade, siyabonga, sibonga nethubo sinika lona lokuba sikhulume nje ngalezi indaba, indaba eziphilisa thina,
indaba evusa ithemba, indaba ezenza singabi ngabafayo ngoba bonke abangenelwe izindaba badlulile ekufeni bangena ekuphileni. Egameni lika Jesu siyathandaza Moya Ongcwele, sithandazela abafowethu abagulayo. Moya kaThixo, Moya kaBaba, selula isandla sikaNkulunkulu esingafinyeziwe ukuphilisa ngegama lika Jesu elinamandla, ngegama lika Jesu. Moya kaThixo, Moya kaBaba, Moya wavusa uLazarus kwabafileyo, sikhuluma ukuphila phe kwempilo yabo, sikhuluma ukunqoba kwebandla, sikhuluma Nkosi ukushunyelwa kwezwi lakho, sikhuluma ukuhanjiswa kwalo noma uSathane ngavala, but ngegama lika Jesu Kristu sithi moya kaSathane awunamandla. Move your dirty hands, move your dirty hands off in the name of my Lord. Egameni lika Jesu siyabonga Moya Ongcwele, udumo lonke malisekuwe ngoJesu Kristu umsindisi wethu. Amen.